ngiyazi ukuthi ungenza konke alinakuvinjwa icebo lakho. Hey, Jesus. Angiphindi. Ngiyazi Job 42 verse 2. Ngiyazi ukuthi ungenza konke alinakuvinjwa icebo lakho. Shout hallelujah. Amen. Besikhonzile siyababengelela iglory of the last days amakhwaya onke akhona. I've learned to regard them not as musicians but as the vessels okukhonzwa kaNkulunkulu ebandleni. Vessels of God's honor, and everyone agrees with that. uJobe njengoba lencwadi kuvela ukuthi ibhalwe ngaye, ungwesikhathi esingeseduze nalencwadi, incwadi kaJobe ebekwe kuyona. Incwadi kaJobe ebekwe duze kwamahubo. Lokho kwenza ukuthi umuntu acabanga ukuthi uJobe uphile ngesikhathi soDavide, kanti uDavide ukude kakhulu. uJobe uphile ngesikhathi soAbraham, mvanyana kaAbraham. And the reason why incwadi kaJobe ishovelwa lapha ya eduze kwamahubo angoba ezalwa ngaleso sikhathi, it's because of its poetic nature. Incwadi kaJobe injengencwadi esayinkondlo like ipoetic. So ke bayisondeze eduze kwamahubo ke nezaga nomshumayeli ngoba nazi incwadi efana nayo. Alibonge igama kaJesu. uJobe yena ushiyene ngeminyaka embalwa noAbraham, futhi kuyabonakala ukuthi njengoba nazi nani ukuthi ikhola nekhola line source of inspiration yalo. Kuyabonakala ukuthi isource of inspiration kaJobe uye uAbraham uqobo, noma bengentanganye kodwa baphila esikhathini esikondelene. Isource of inspiration ne commitment kaJobe uyilande kuAbraham. Le commitment eyenza uJobe akhipha ama words awu2, izinto zizimbi. Kwesinye isikhathi uthi ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona, kodwa usho izinto zimbi kakhulu. Okunye kokuba kubi kwezinto kwaye nethumba, amathumbu kusuke ekhanda kuze bese ematheni onyawo, kodwa uqhubeka uthi ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Wena lake lakuphatha nje ithumbu yalazi elilodwa liningi, awudinge elinye. Yena ukwazi umhlengi kodwa amathumba esuke ekhanda kuze bese enyaweni, which shows a very serious commitment. Shout hallelujah. Okunye okutshengisa ukuthi wayene commitment strong kakhulu uNkulunkulu wakhe, uzwakala ethi even if he slays me yet will I trust him. Ngisho nganginquma yebo ngiyakumethemba. Uyabona uma umethemba uNkulunkulu to an extent of being slain, umthembe ngalezi zinto, ngisho nganginquma uzophila ngixhume. Indaba ayizophela enginquma, izodlula lapha enginquma khona, idlulele lapha engixhuma khona. Ngoba wakwazi ukungenza, uyakwazi ukungixhuma ngisho senginqumile. Shout hallelujah. Inspiration uJobe wayeyithole kuAbraham, uzakhulumela ukunquma nje uyilanda khona uAbraham evume ukuyonquma indodana yakhe. Naye wayenomqondo ofanayo, babethelelene ngento efanayo. Ngoba uyamgada umuntu ohamba naye ngoba kunokuthelelana. Uma ungakunaki lokho ufunda izaga 18 verse 24, sithi umuntu wabangani uyazilimaza ngoba kunokuthelelana. Shout hallelujah. Naye uAbraham wayenyuke nendodana yakhe kuyoyinquma. Lichazwa kumaHebheru iqholo ayenalo ngokunquma kwakhe indodana yakhe ngesibindi, aliveli kuGenesis. Kanti uyoyinquma nje uyoyinquma ngeqholo. Iqholo aliveli kuGenesis, livela kumaHebheru. KumaHebheru kuvezwa kwenatsho kuthiwa wathi ngisho ingafa eseyinqumile, uNkulunkulu uyakwazi ukumnikeza yona, ambuyiselo livuswe ekufeni. Ayishuthi uyibulala nje, uyibulala ngeqholo. Uyiphakamisa nje inkemba kanankinga ngalo uNkulunkulu. Shout hallelujah. Athe akayinqume. Uthi ngizoyinquma ngoba ushilo
kodwa nginankinga ngaye ngoba lo shilo okwazi ukuthi ngisho senginqumile aphinda avusa. Shout hallelujah. Uyena ke lo Jobe othole le inspiration ne influence ye commitment kumlingani wakhe uAbraham othi namhlanje simuzwa ngiyazi ukuthi ungenza konke. Lingevinjwe umuntu icebo lakhe. Sikhuluma ngecebo likaNkulunkulu engenakuvinjwa namhlanje. Indaba yecebo iqala lapho uNkulunkulu ethena asenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. That was plan number 1. Wathi kufanele uNkulunkulu aqale ngokwenza abantu ngomfanekiso wakhe. Waqala ngokwenza icontainer yomuntu. Kanti uthe asenza abantu. Waqala ngokwenza icontainer yomuntu. Oyigada lento wena oshelwayo otshela ukuthi uyathandwa. Ukwazi ukuhlukanisa wena necontainer yakho. Ngoba lo uthi uyakuthanda. Masikakhuluma iqiniso ngempela njengoJesu sithi ngiqinisile ngithi kuwe. Akakwazi lo muntu othi uyakuthanda. Ubona icontainer iyona ayithandayo, not you. Yakhiwa icontainer. Yenze njani bazalwane? Yakhiwa. Ini bazalwane? Yathi uma yakhiwe yalala. Le container yakhiwe ngematerial yomhlaba ovela ekulahlweni. Umhlaba ubulahlwe ngenxa yombuso oqala obengaphambi kombuso ongumuntu. So ke umhlaba unyulwe uNkulunkulu kade kuba umnyama phezulu kodwa kwenyulwa umhlaba ebumnyameni bodwa. Waphuma umhlaba ugqiza umhlabathi wodwa. Shout hallelujah. Kwathi uma esefuna ukwenza umuntu ngomfanekiso wakhe uNkulunkulu, umuntu waba ama material awu2. Icontainer yakhiwa ngematerial evele ekulahlweni. Icontainer yakhiwa ngematerial elandwe ekulahlweni. Kuze kube manje icontainer ihlupha ngokulambela izinto zasekulahlweni ngoba yilapho yavela khona. Namanje uma kuthiwa ulwimpi yokukholwa, ulwa impi yokuhlushwa kwakho icontainer isikufunisa izinto zasekulahlweni ngoba yalandwa nayo ekulahlweni. Isiyakhiwa icontainer yalala, uNkulunkulu stooped down. IBhayibheli waphefumulela umoya wakhe phakathi kwecontainer. Wanele wangena uNkulunkulu ngoba ngenkathi ephefumulela umoya wakhe wena usukukuthathe njengawo uphefumula. Uphefumula umphefumulo owastile. Kanti yena ngenkathi ephefumula into ayenza, he was infusing himself into the container. Wayeziphumula ngenkathi ephefumulela, wayeminaza a certain percentage or a certain portion of the Godhead. uNkulunkulwini wakhe kwasala isikhece, kwaba nesikhece esisukile. Kwasala ebuNkulunkulwini baphezulu kunengxenye yobuNkulunkulu engasaphelele ngoba ingxenye yobuNkulunkulu isingene kwicontainer. Yingakho yanele